Amakhulu abantu abuthane ngaphandle kwenkantolo yemanje yasePiet Retief afuna ubulungiswa ngokubulawa kwamadodana akwaCoka. Kubikwa ukuthi adutshulwa abulawa eyofuna umsebenzi epulazini. Kusenzima ukwemkela emndenini. Ukusikhatha kakhulu ukuthi abelungu anasho ukuthi baboshiwe. Abelungu sifuna ubona baboshiwe, sifuna thina singumndeni waCoka. Singena phatha cross bona abelungu baboshiwe. Ngoba manje asinasho baboshiwe abelungu abenze lento abayenzile, futhi abayenza ngenhloso. Kubikwa ukuthi akusikho okokuqala kwenzeka lesi sigameko. It is not for the first time. These are the very same farmers who poisoned cattle for these farm dwellers there. Undunankulu waseMpumalanga usigxekile lesi senzo. Labelungu ngokuthi abantu bakithi bahlale kulezi ndawo lezi basebenzela akusho ukuthi lokho kubanika right yokuthi bababulale ngalendlela abafuna ngayo. Abasolwa kuleli icala okunguDaniel Malan, uCornelius Grayling, uOthard Klinberg kanye noMichael Sternberg babhekene namacala amabili okubulala kanye nelokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Kulindeleke ukuthi umshushisi engeze amanye futhi amacala phezu kwalawa. Leli icala lihlehliselwe umsombuluko ozayo ukuze kuqhubeke uphenyo kanye nombiko wokuhlolwa kwezibhamu ezimbili ezathathwa endaweni yesigameko.